Intokozo ukukhuluma nawe igama kuPastor i-channel Nyufleke. Siyacela ukuthi inamba isenze kuphela kusongo 9 ekuseni kuya 5 ntambama uma ungumlandeli, futhi uma usubhala ku-comment section ungumlandeli wale channel, especially a member of the channel, make sure ukuthi you call, use the number ufone, ngoba angibi naso isikhathi enough sokuba kuma-comment section. Sometimes ngiba nezinto eziningi that I need to attend to, kodwa ngisabe nesikhathi sokuthi ngibe khona la. Sometimes kuyaphela iviki, 2 weeks, 3 weeks, sometimes ngibe khona ku-comment section because of kuba busy. So that is why I'm urging you to make sure that if you are a member of the channel, don't hesitate to call me. But uma ufona zichaze wena bese ucela lokho ufuna ukusizakala ngakho kuphela. That's the only thing odinga ukuyenza. Awufoni ungibuza igama, awufoni ungibuza ukuthi isikhathi nginaso, ubuza ukuthi usho lento ofuna ukusizakala ngayo, sishale phekwayo. So namhlanje sibheka la Innocentia cause awudunjani baba ngikuthi okay empeleni according to igama eliku-comment section ku-YouTube, Innocentia cause ukuthi unjani baba, mina nginguThembi eSwatini, ngicela-ke kubuda kushoni kuphupha imali yephepha, ngiyithola ngayifaka emlonyeni, lona lebeke emlehlekele ngangamniki. So usho ukuthi uyayintshontsha uThembi le mali, ngoba taking imali yomunye umuntu bese uyifaka emlonyeni uyifihla, stealing, uyeba, uyantshontsha. So asenze kanje, sizokhuluma into ezo5 kahle ezo3, kodwa ke ngokuthi ngizama ukuthi ngikusimplify ngakwenza ama-point nga-add amanye ama-point, but there are 3 things efanele sisibheke, but then ngase ngenza 5 just to simplify it. Number 1, ngokujwayelekile uma uphupha imali kuwuphawu lobuma uyeba, lokho kusho ukuthi kungenzeka uzophuca omunye umuntu iqatha emlonyeni ngokuthi uhlwithe, ngabe isikhundla, amandla, umhlomulo, inzuzo noma amasu okanye amathuba angcono okade kumele athathwe yilowa muntu. uLeviticus 19 verse 13, ungamcindezeli umakhelwane wakho, ungamphange, inkokhelo yomqashwa ayikuhlala kuwe ebusuku bonke kuze kuse. 2, futhi ke uma uphupha la imali uphawu lobuma uyeba, lungabe lukhomba ukuthi uzothatha ke into yomunye umuntu ebalulekile kungafanele futhi ngaphandle kwemvume, ngoba se-Efesu 4 verse 28, owebaya ngabeseba, kepha kunalokho akakhuthale asebenze okuhle ngezandla zakhe ukuze abe nokwabela osweleyo. 3, singathi sinako kwesinye isikhathi uma uphupha la imali uphawu lobuma uyeba, lungabe lukhomba ukuthi kungenzeka usuke uzoqhwaga umuntu uthola ubalulekile ngaphandle kokwesaba noma ngaphandle kokubheka ukuthi lo muntu uzozizwa kanjani. Uyabona, Exodus 20 verse 14, ungaphingi. Empeleni Exodus 20 verse 15, ungebi. Number 4, uma uphupha ukuthi imali uphawu lobuma uyeba, mhlawumbe-ke lokhu sengabe kukhombe la ukuthi empeleni wena ungase ushaye ngestina omunye umuntu, umthathele umuntu wakhe amthandayo futhi owusizo olukhulu. Kanti Exodus 20 verse 14, ungaphingi, shuthi ngenzeka lingavela ukuthi kukhona umuntu osomthatha wena kulowa muntu. Yabona, istin azivale ngokuthi kodwa-ke number 5, kuyenzeka kwesinye isikhathi uma uphupha imali ube uphawu lobuma uyeba, osuke nje lukhomba ukuthi wena ngenzeka umuntu osuke eshayekile financially, umuntu oshayekile ngokuze imali, umuntu o-broke noma umuntu esuke ezoba broke empeleni. So shuthi so you are going through some financial difficulties. Yabona, siyabona. Kulega